Ayijalo ayijiki-ke uma isije. Ngiphinde ngibuze. Hey, uma umuzi wakini washabalala. Asithi abazali bashade nihlale kube right ebese bayehlukanisa. Okanye bahamba indlela zabo umuzi udliwe wenziwa ntoni nantoni nantoni. Awutshele mina sekuhamba iminyaka ke manje wena uyindodana ufike kwesikhathi mhlambe usunamandla usukwazi ukuthi ube nonkosikazi. Siyavumelana ukuthi uma ikhaya elikhulu likhona bese ufika isikhathi ukuthi kube khona umntwana ofuna ukuphuma inxiwa kumele nihambe niyomkhanyisela njengomndeni, ikakhulukazi uma kuwumntwana ophelele naye umlandlwana ukwacelele umalume hamba yomenzela izinto ezikanjalo. Wena-ke okwabazali bakho la ade-ke sekushabalela ikhaya nani usunamandla, awutshele mina-ke uma sesikhanya-ke usukwenzile lokho walungisa nezinto-ke nonkosikazi nani, yini ekumele uyenze? Ake nibuze imibuzo e-right bafethu, ngiyeke ukubuza imibuzo indaba zokuthi hhayi ngizoba rich nini umpetho loyo. Buzani imibuzo elungileyo ezokukhanyisela nawe, ngoba la kwacima khona isibani kumele siphinde sivuthe. IsiZulu sithi la kuyohamba khona amanzi ayophinda ahambe khona futhi. Uyobe ulungisele uyise nawe into zakho niphile njalo ngiyazwa.